Asithathele thuba, bazalwane, ngenkulu intobeko nangenkulu inhlonipho sibingelele kunina. Hallelujah. Namhlanje uJesu muhle, bazalwane. Glory be unto Jesus. Siyabulisa kubazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelihle igama leNkosi, abazalwane babukela ama video ethu ku YouTube. Siyabulisa kubona abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast. Ngelihle igama leNkosi, sithi iNkosi yomusa ibenze kahle. Haleluya. Glory be unto Jesus. Umyalezo wanamhlanje, bazalwane, u inspired by umzalwane wethu, usisi wethu ohlabelelayo, uSiphe uLondi wakaNxumalo. Haleluya. Uma lo mzalwane ehlabela, uhlabela ingoma ethi "Ukholo lwakho lungapheli". Haleluya. Manje namhlanje into esizokhuluma ngayo yiyo yona leyo. Izolo I got the confirmation ukuthi that is today's message. Hallelujah. Akuvamisile ke, bazalwane, ukuthi ngishumayele ngento ezwiwe umunye umuntu. Hallelujah. Hallelujah. Angisiyo isiduma ngabanye. Amen, bazalwane. Glory be unto Jesus. Uma besifundisa, bekade basifundisa bathi uma sifika lapha e-university, bathi kunalento ebizwa ngokuthi plagiarism, ukuthi awukwazi ukuthatha into yomuntu njengoba injalo, uyithathe uyenze yakho. Haleluya. Ngoba uma uzoquota okuthile, kulungile, but kuhle ukuthi unikeze reference ukuthi lento ngiyithathephi. Haleluya. Ungaveli ngazi ukuthi iqhamuka ngawo. Amen, bazalwane. Khumbula ngelinye ilanga komunye umngcwabo, bazalwane, ngisadalanyana nje, ngisaqala ngishumayela, ngishumayele, bazalwane, nethi ngingamemezi. Haleluya. Fike omunye umfundisi ahlale lapha emngcwabeni, alalela, alalela, alalele, athi mabaqeda, mabamsukumisa ukuthi azokhuluma, sisithembi washo exactly lebe kade ngisho, wenza copy and paste, nedwa bangumsindo. Haleluya. Athi mara iyo mos lento bekade ngiyikhuluma. Wahluleka ukuthi athi njengoba umfowethu esishilo. Haleluya. Ngoba kuyenzeka, bazalwane, siwuthole umyalezo, kube nento eclickayo kuwe. Kuhle ukuthi uvume ukuthi uyithathe kuphi. Haleluya. Akusho ukuthi lo muntu uyamkhuphula, akusho ukuthi umenza ngcono, but kubonisa nje i-integrity kuwe. Haleluya. Glory be unto Jesus. So ngiyakholwa ukuthi umyalezo lo wesikhathi, bazalwane, njengoba usisi wethu awusherile, so nami ngizothi fahla fahla kuwona. Haleluya. Ngihambe nje emagameni akhe. Ngizothi namhlanje ukholo lwakho luze lungapheli, ngoba kufika ikhathi, kufika izimo ezizokuchallenge, kufika izimo ezizofuna ukuba ukholo lwakho bese luyaphela, ezizofuna ukuthi uthi lento kaNkuluNkulu ayikho, ngisaqhubekelelani noJehova ngoba angiyiboni ipoint yokuba ngiqhubeke. Lento engiyenzayo kahle kahle ayinikisi ndawo. It means ukuthi inkosi mhlambe ayingiboni, inkosi mhlambe ayingizwa. Kunini ngikhala, kunini ngikhuleka, but I understand ukuthi kwenzakalani, ngoba I'm discovering something ukuthi it seems as if kulempilo engilokhu ngiyiphila, ngithi ngiyayizama, it is always trouble after another trouble. Mangithi kuyaphela, kuba khona into entsha eqala phansi. Luke chapter 22 verse 32. Luke chapter 22 verse 32. Sebephethe, asikhonze. Incwadi kaLuka chapter 2 verse 32. 22, Luke 22. Luke 22 verse 32. Yes. Kepha mina ngikunxusela ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile, uqinise abafowenu. Cela usiphindele, sisi. Kepha mina ngikunxusela ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile, uqinise abafowenu. Cela uphethe in English. Luke chapter 22, verse 32. But I have prayed for you, Simon, that you have faith not, not, your, sorry. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Hallelujah. Sizovala thina sonke amehlo. Baba, nanti izwi lakho, liyaphila, linguqobo, liphefumulelwe nguwe. Khuluma ngalo, Nkosi, usuthise umphefumulo wethu. Khazimulisa uJesu kuyona le ndawo. Siyalikhulekela, Nkosi, livela kuwena ukuthi lifike kuthina, Nkosi, maqeda lenza umsebenzi ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. Yebo bazalwane, kukhona isikhathi esifikayo empilweni yomuntu. Iverse engaphezulu kuleyo uthi uJesu uma ekhuluma noSimon, "Simon, the enemy has asked to sift you like wheat." Ucelile uSathane ukuthi ahlunge njengokolweni. Uthi umeqhubeka, "Kepha mina I have interceded, I have prayed for you. Mina ngikunxusele ukuthi ukholo lwakho luze lungapheli." Ngoba abantwana basekhaya, into enkulu kule journey sihambayo ukuthi ukholo lwethu luze lungapheli. Uhambo lude, uhambo luyabiza, kuyabiza ukuhamba noNkulunkulu. Along the journey amandla ayaphela, along the journey amandla ayashabalala, along the journey awusiboni isizathu sokuqhubeka, but it matters ukuba ukholo lwakho luze lungapheli, ngoba kunezinto ezenzakalayo, yebazalwane, uma kufika isikhathi sokucela. Siyafika isikhathi la isitha sicela khona, sithi, "Ubaba Dlamini ngicela ukumhambela, Nkosi." Wena ungathi ngiyathandaza, wena ungathi uzila ukudla, wena ungathi uyanikela, wena ungathi uyalifunda izwi, but isikhathi sokucela uma sesifikile, sifikile. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli, inkosi uHerode lapha encwadini yeZenzo 12 yelula isandla ukuze ihluphe abathile bebandla. Haleluya. Amen. Once ufika lapho ulifunda izwi lenkosi, kukhona something that you will discover njengomntwana kaNkuluNkulu ukuthi kukhona izinto ezingehleli noma ngabe ubani, khona izinto ezehlela abathile. Laba bathile yilabo abaceliwe ukuthi lo ngiyamcela ukuthi akangene kwivivinyo, lo ngiyamcela, Nkosi, ukuthi akangene kuyilimo, kuzobonakala ukuthi ukukholwa kwakhe kukhona yini, ngoba ukukholwa kwakho kufanele ukuthi kube tested, and indlela yokuhlola, it has to be tested by fire. Unless you go through the fire and still stand, then your faith fanele iphinde ibekwe kabusha. Hallelujah. There are things that we will go through, bantwana basekhaya. Uma sidlula kuzona, noma ungawalula amehlo akho. kwakho, uthi ubheka kamakhelwane ubone bahleka, uthi ubheka ngapha ubone bajabulile, uthi ubheka ngapha kunelanga liyashisa, but la ukhona imvula iyana ishaya ngamatshe, kunomoya, kuyabanda, uyakhala, ubuze kwenze njani. Ungothile webandla, awufani nabanye. Yikabanye bangahlushwa njengoba wena uhlushwa, yikabanye bangashaywa njengoba wena ushaywa. Ungothile. Ungothile webandla. So the predicaments ozithola kuwona awafani nawabanye. You can't compare, you can't uyi-align uthi at least nomama wadlula, nami ngizodlula. You can't align because lo mlilo okushisayo awuna point of reference, akukho la ungawukhomba khona. Instead, the more compare we compare nabantu is the more uba depressed kakhulu, because uqala uyacabanga ukuthi kusho ukuthi ngakubona they had it easy, kubona izinto bekade ihamba kangcono. Hayi, kimina ngathi kuyenyukela, ngathi ngikhuphuka intaba and lento engiyithwele iyangisinda, angikhona ukuthi ngiqhubeke ngendlela engithanda ukuba ngiqhubeke ngayo. Usuku nosuku uma ngiyolala kuvama usizi nezinyembezi. Ungothile webaba. Hallelujah. Kholo lwakho luze lungapheli. Glory be to Jesus. Kholo lwakho luze lungapheli. Uphila impilo nje, wena ucabanga ukuthi uyayiphilela, but kunabantu abafuna ukutake icontrol yempilo yakho. Laba baseduze nawe abazama ukukulawula bancane labo. Kukhona the big fish, khona abakhulu wena ungabacabangeli ukuthi laba bantu kahle kahle into abafuna ukuyenza, bafuna ukuthi bacontrol impilo yami. Bazalwane, ngizothi kimina, siyafika isikhathi sokucela. Ngelinye ilanga sike safikela uJobe, elithi iBhayibheli, endaweni yaseUzi. Ubekade ehlala kahle, aphila kahle, akhonza uNkulunkulu, amthanda uNkulunkulu. Makufika isikhathi sokucela, isitha saye enkosini, sayohlala noNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli uma ulifunda, isitha sathi, "Yenkosi, ngiyamcela uJobe." Wathi uNkulunkulu, "Hamba umthinte." Wathi, "Ngamthinta njani inganumbiyele? So angikwazi ukumcela nje imvumo." Athi, "Hamba wesathane, uyomthinta, kepha ungathinti umoya wakhe." Qale wathi angathinti inyama yakhe. Wathi uSathane umebuya, uJobe wabona kuhamba zonke izinto. uJobe wabona elahlekelwa izinto. uJobe wabona abantu bemjikela. uJobe wabona abantu bembetraya. Isikhathi leso sokucelwa. Unless you are betrayed, unless ukhashelwa, unless ujikelwa, unless ubetraywa, awuyazi impilo until ifika isikhathi lo cabanga ukuthi uzoma nawe, ubona ngami nawe, ubone kuwuye okudayisayo, then awukakaphili. Fanele ukuthi ujikelwe yilo omthanda, yilo omnikeze konke ngawe, yilo omtshele konke, kube uyena ohlangana ngawe nabantu abafuna ukuqeda ngawe. Then impilo lapho soyaqala uyayibona. But ngifuna ube suya understand ukuthi kungavami kakhulu imibuzo kuwena. You need to understand the time, because into ebalulekile, bazalwane, we need to become like amadodana kaIsaka. Elithi iBhayibheli, they understood the times. You need to understand the time. Why? Because izikhathi zihamba ziyashintsha. Kuyaphela konke. So uma kuphela uba nemibuzo, but ukholo lwakho luze lungapheli. izoma nathi. Sinokuthi inkosi angeke isishiye, sinokuthi inkosi angeke isifake emlilweni kanti izosiyeka, sinokuthi inkosi angeke ivume siyongena emphandlwini weyingonyama maqeda besiyathula. Noma kubonakala ngazuthi ithulile manje, siba nento ethi inkosi isalungisa, siba nento ukuthi noma sitshona phansi, siba nento ethi inkosi ibhizi lodaba lwethu, akazi ukusiyeka kuze kube sekugcineni. Ngoba sisaphila, inkosi izoyenza indlela, uyayenza indlela, ingakho simthemba. Inkosi izoba nathi noma kuvama usizi nezinyembezi, noma kuvama ukuhlushwa, noma kuvama ukushaywa, noma kuvama ukujikelwa, sinalento ethi kithina inkosi khona, inkosi izoba nathi. Lo wahlabelela omunye umhlabeleli, umculo wethu wekwato, wathi as long as ngisaphefumula ngiyohlala ngigudla. Umphefumulo usekhona, umoya usahlangene nenyama, ngingadlula ey'meni namhlanje, but I am hopeful of the future, ngoba ngiyazi ukuthi inkosi ikhona. Inkosi ayingiyekelelanga, inkosi ayingishiyanga, inkosi ayingidelanga. Uthi abathembela kuyena abajabhiswa, akanayo akanayo injabuliso. Yebo bazalwane, simele ukunqoba ngegazi lenkundla, simele ukunqoba ngezwi lobufakazi bethu. Kunevesi yabazalwane, uma ngihleli iyo le ebanga ukuphila kwami, ukuthi kahle kahle mele nginqobe ngegazi lewundlu. Anything efaka igazi, it is very costly, it is very demanding, into yegazi. Hallelujah. Anything efaka igazi, it is very costly, it is very demanding. So kumele nginqobe ngegazi lewundlu, ngiphinde nginqobe ngezwi lobufakazi bami, ukuthi ngifakaza ngithini. Iyona nto eyoqinisekisa ukuba kulolu hambo eliphilayo, kuma test engidibana nawo, ngiyanqoba. Bese lithi izwi lenkosi, laba bayonqoba ngegazi lewundlu, baphinde banqobe ngezwi lobufakazi babo. Lithi iBhayibheli abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni, ngoba beqonda into eyodwa, ukuthi la akusike ekhaya, la siyadlula, lana nje siyatransitiona, kunekhaya esiya kulona. Sibambelele ithembiso ukuthi inkosi noma ingakwenzanga siselana siphila, kodwa ngaphesheya uyosamukelisa. Kholo lwakho luze lungapheli. Haleluya. Khona ikhathi, hayi bazalwane, fanele ukuthi siyikhuthaze thina enkosini. Khona ikhathi la kumele kube khona abantu abazokwakha noma bakhuthaze. Khona ikhathi la bazokushaya bona bonke. Lithi iBhayibheli uDavide ekade basho ukumkhanda ngamatshe, mara naye uphakathi kwedilema, naye uphakathi kwesimo esibuhlungu, but wonke umuntu wamphendukela uDavide, wablema yena uDavide, wathi sikule mess yingenxa yakho. Basho ukumqeda ngamatshe. Lithi iBhayibheli wabona ukuthi akekho ongamkhuthaza, wayikhuthaza yena enkosini. So khona ikhathi la Fanele uyikhuthaze wena enkosini ulokuthi inkosi ngizoqhubeka. Ngiyamthanda ohlabelelayo athi Jesu mina ngobekezela. Ingoma leyo bazalwane oyikhuthaza ngayo enkosini, ngoba uyasho ukuthi abanye abaqala kuyona le ndlela kepha bayithola ukuthi ingumcingo, ingumncingo le ndlela isaqhubekeki. Abanye bahluleke endleleni, athi kodwa mina Nkosi ngiyobekezela. So kuyabiza ebazalwane kule mpilo esiyiphilayo ukuthi wena uqhubeke uyikhuthaze enkosini. Why fanele uyikhuthaze enkosini? Ingoba kulesikhathi esiphila kusona kunohlobo kunabantu abaningi abayohlubuka enkosini, bathi ayikho lento kaNkuluNkulu, ngoba ukulandela uNkulunkulu kusho ukujikelwa abantu, ukulandela uNkulunkulu kusho ukuthwala isiphambano, ukulandela uNkulunkulu kusho ukuthi konke kuza against wena, ulandelwa inhlupheko. Bathi ayikho lento, ngifuna i-nice time. Maqeda bamdela uNkulunkulu, bamhlubuka uNkulunkulu. Ungabo omunye wabo. Ukholo lwakho luze lungapheli. Simele ukuma ebazalwane. Glory be to Jesus. We have to stand. Asimi ngoba sima, asimi ngoba sinamandla okuma, asimi ngoba siyimele, sima ngoba lo simisile unamandla okusimisa. Elithi izwi ngaye, kepha kuyena onamandla okulonda ningakhubeki, uyakumisa phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici nokuthokoza. He is the one who will keep you standing. Noma sewubona ukuthi akusameki, uma ubona ukuthi akusaqhubeleki, umangale ngisame kanjani. Hallelujah. Glory be to God. Kholo lwakho luze lungapheli. uPawulu ekugcineni kwempilo yakhe uhamba noNkulunkulu, umehamba noNkulunkulu ufika la kuphela khona. Uthi ekupheleni kwempilo yakhe, ngikulwile ukulwa okuhle, athi ngiqedile ibanga, athi ngigcinile ukukholwa. Kwangazuthi singa underline the last part, I have kept the faith. Ngoba ukukholwa yinto efanele uyigcine. Uma ugcina ukukholwa, ukukholwa kuzogcina wena. Iyona nto that will serve as a catalyst ukuthi ikusustain, ikugcine, ikulondoloze kulokhu kuphila. Ukukholwa kwakho kuze kungapheli, ukukholwa kwakho kuze kunganqamuki. Haleluya. Awuvumeli izinto noma abantu bakwenza ukuthi ungabaze amandla kaNkulunkulu. Uze ufike esigabeni socabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Ukhona abantwana basekhaya noma engabonakali. Ukhona abantwana basekhaya noma engaphendulanga, ukhona. He remains God even if ungakutholanga okufunayo. Glory be to Jesus. He remains God. He remains good, merciful and kind. Ukholo lwakho luze lungapheli. Athi ubhala izwi lenkosi, noma ngihamba esigodini sothunzi lokufa, angisabo kubi, ngokuba wena unami. Athi intonga yakho nodondolo lwakho ziyamduduza, izona ezingiduduzayo. Ukuthi la akupheli, ukuthi la bengibona amandla phela khona, ngibuyela kuyena, ngithi Nkosi ngithemba wena. Angithi ushilo ezwini lakhe wathi abamethembayo bayaphiwa amandla amasha, bese waphelile wona. Nkosi yenza i-refilling, gcwalisa amandla khona ngizokwazi ukuma ngisho ngithi impela okuhle nomusa kuyakulandela imihla yonke yokuphila kwami, aluzi kuphela ukholo lwami. Hallelujah. Ukholo lwakho luze lungapheli. Glory be to Jesus. Ukholo lwakho luze lungapheli. Masifunda kwabamaqhawe okholo, the heroes of faith, iBhayibheli liyachaza ukuthi abanye basawa basikwa ngamasaha, abanye baphonswa kumadramu amafutha abilayo, but ukukholwa kwabo akaze bakudedela, ukukholwa kwabo akaze bakuyeka. Abanye bashiswa ngomlilo, kwathiwa renounce the faith. Ngiyasithanda istatement sakaPolycarp. Uma uPolycarp beyomshisa ngomlilo bathi renounce the faith, uthi I cannot renounce the faith. Baqhubeka bathi okay Polycarp, kuneyilwane esikubekele zona, sokufaka eyilwaneni. Uthi siletheni, but ngiyamazi who is my master. Lithi iBhayibheli, uthi umlando, lithi history, bamthatha uPolycarp bathi ngoba ufuni to renounce the faith sesiyokushisa manje. Wathi kulungile, wathi uNkulunkulu uhambe nami for 86 years, not once has he been a bad God, he has always been good. I cannot curse my master and king, who is the Lord Jesus. I cannot blaspheme uJesu, angikwazi ukumthuka, ube muhle kumina. Uzungamthuki ke uNkulunkulu, wenze njengoJobe. Jobe ubuza umkakhe, umkakhe ufika kuyena uthi kusasileleni Jobe, sewunje sewuhlele emlotheni, abangani sebamjikele, bakhuluma yonke into. uJobe umila amathumbu umzimba wonke, uthi yini esasele? Thuka lo nkulunkulu bese uyafa, ngoba mina ngiyazi lento. Wathi uJobe ukhulumisa okonkosikazi wesula, sokwamukela okuhle kuphela yini enkosini? Athi noma engangibulala ngiyoqhubeka ngithembe yena, noma engangibulala ngiyobalekela kuyena, angiyazi enye indawo, ngazi yena kuphela. Uyena oyinkosi kimina, uyena ongumqalisi, uyena ongumphelelisi walempilo engiyiphilayo, uyena ongiphe konke. I cannot curse God. Hallelujah. Hallelujah. I cannot curse God. He's been a good God. Ube ubaba kimina. Ukholo lwami alukwazi ukuphela. Noma ngidlula kuphi, noma ngidabula ematsheni, ukholo lwami alukwazi ukuphela. Noma ngidlula emlilweni kwamalanga abashisayo, ukholo lwami alukwazi ukuphela. Noma ngidabula emanzini amaningi, ukholo lwami alukwazi ukuphela. Noma ngidlula ehlane, ukholo lwami alukwazi ukuphela. Ngizobambelela, ngizophikelela, ukholo lwami aluzukunqamuka. Hallelujah. Glory be to Jesus. Sekugcina ke bazalwane, thanda ukuthi kimina ukholo kimi othembisayo. promised is faithful. He always comes through. He will come through for you. Msize le mntaka baba, uzungahlukani nokukholwa kwakho. Kunezinto esiyibambayo, kunezinto ezi-dear to our hearts. Sithi noma ngihamba kuphi, lento angihlukani nayo. Ngicela wenze ukholo lwakho lube kanjalo, noma ziba ziningi inkathazo, noma ziba yiningi inkulumo, noma ziba yiningi ivivinyo, but ungavumi ukuthi zenze ukuba ukholo lwakho bese liyaqhamuka. Ahlale njalo kune direct line between wena namazulu. Uthi, "Inkosi, siza mina ukuze ukukholwa kwami kungapheli kuwena, ngize ngafuni even amanye amathemba, but ngibambelele kuwena, ngihlale kuwena, ngigxile kuwena khona, Nkosi, ngizosindiswa." Singaphakama thina sonke.